yothando. Hey. Nxaka nxaka yothando. Hamba ngesitimela sothando. Hey. Mabili amagumbi. Elinye labajabule, elinye labasokole. Imibuzo ayipheli. Ngamlinda kangeni. Nxaka nxaka yothando. Nxaka nxaka yothando. Nxaka nxaka yothando. Imibuzo ayipheli. Ngiyaxolisa sithanda sami. Tatazela wenzani wena? Tatazela wenzani? Yini namasimba mani lawo? Ngingaphinde mina mina ngiyaxolisa. Ubaba wami uqobo. Kwenzekile ma yehlisa umoya. Yini? Umoya ini? Hawu sengimthanda nje. Umthanda nje. Bahambe bethanda zonke izikhabarandishi zeTheku leli. Angiyizwa kahle nje mina indaba kaMandla, angiyizwa. Buka manje, sengihambe Ma, emaThekwini into Nkulunkulu wami. engingayazi. Ngizofunani la? Asameni sokhuluma endlini. Awubuke nje. Sengihamba ngibuka imoto mina. Angizazi indaba zaseThekwini. Akuyezwa nomfowenu. Hawu ehlisa umoya ma. Umoya wani? Umoya wani? Kade emgwaqweni. Ngamtshela, ngamtshela ngale khabarandishi zeTheku. Bakhona ozodwa lapha emakhaya, ingane kaMasibisi laphayana. Ukhona nje umakoti uyamthanda. ma, Makoti ehlisa mimuno umoya. wayenjani lo makoti onje? Ofaka umyeni wakhe ejele. Hawu, ngenza Angikaze ngayibona mina into enje. Cha cha Sokhuluma cha. endlini, sokhuluma Cha endlini, cha, mana. ungangitsheli, ungangitsheli Hawu, abantu bazothi wethandeka. uNkulunkulu Wethe wami. ingane yami le eseyiphelele ejele ngenxa yezikhabarandishi Umoya, ma, zeTheku. umoya. Umoya muni? Uyabona nina kulongalilaleli kwenu. Nizohamba nibhabhe emajele. Ngiyavelela uma. Buka. Nalo squeezana wakho lona, squeeza muni lo ozothi uyofika nalapha kule andisayiboni nale ndlu. Mhlawumbe useyidayisile nje indlu yengane yami. Yena idayise ma uyamthanda hawu. Ma usikiza ulunge kabi ngeke ayenze leyo nto. Ulunge kabi ini? Ulunge kabi ini? Usengifake esikoleni Nkosi yami. Isikolo sani? Usuyafunda futhi wena, usungaka ukhule kanje. Usufuna ukufunda futhi. Ungizamile mana. Uzama ini? Ngikukhulisile mina waba ngaka. Yini la sekuzame ngayo ukufunda ukufunda ini? Uma kuthi uyenzile ubhuti lento uzothini? Ukhokhele ini le restriction yenu le lezinto zenu zalesikole senu emakolishi lana. Asinendaba nekolishi thina. Kodwa ungizamelile wena umgano ma thina. ubungangizamelanga yithi? Hawu. Ungizamelile? Ngakufundisa mina wagcina lapha ku grade 4 usuqedile nje saphela isikole manje usufuna ukufunda ini manje? Okay ngiyabonga-ke ngalokho kodwa nje usikiza akenzanga lutho singamfaki kule ndawo yase- Igugile elikolishi lenu elijika nifaka ingane zabafazi ejele. Buka manje lo squeezer wakho engingamazi usifaka ingane yami ejele. Yiyo yona le mfundo yenu. Hey wethu awuthethe lento obuyithetha uma emva kwendlu. Hey wethu awuthethe lento obuyithetha uma emva kwendlu. Nginxaniwe madoda ndifuna ukusela. Eyi ibuyile ingane yami. Eyi angijabulile kanje. Wena Musa, Nomusa. Nomusa! Ma. Ya ma sengifikile right kodwa. Ngi-right mntanami, kade ngikumemeza ngabe ubukuphi. Umade ngisemfuleni uyazi nje la ekhaya iwashing yakhona ivele igcwale ubhavu wobhasikidi yonke indawo. Ngathi nje ubungasawashi nokuwasha. Akukho usembhedeni kuphi nakuphi nje ngithola impahla engcolile. Kodwa mntanami bengiwasha kangaka. Eyi mntanami, phela ngijabule kabi njengoba nje ubuyile. Phela mina bese ngiyinhlekisa la komakhelwane. Angisayiphathi-ke yasemzini. Bese belokhu befika nje bakwaMkhwanazi bezobuza ukuthi ingabukuphi. Phela lo mfana wayeshaya zonke la ekhaya. Hayi ma, awufuni nje ukuqeda inkulumo ungathi ungakhulumanga nje mkhwenyana mkhwanazi bani bani nje shila ekhaya sizodla lo mkhwenyana lona hayi cha ngaze ngayiyala Awungitshela Nkosi yami, mntanami, hayi. ubuyephi ekuseni? Ngoba phela mina ngimemeze ngamemeza. Hayi bo bake singishilo nje ngathi ade ngiwashingi ngoba yabo uma sikhuluma ngomkhwenyana ma mina nje vele ukwenza ukuthi singazwani-ke nje. Vele uzenze singazwani-ke nje. Awuzwa-ke mntanami, phela kuhle lokho ukuthi uhambe uyowasha. Phela hhayi impela bese kukhulunywa ngami nje ngapha nangapha. Igama lami nje liphezulu. Ingane yami ingilahlile ihlele Hayi cha ukuthi yabo mina kumele nginenze ni-understand nomakhelwane bakho nomkhwenyana ukuthi angimdingi lo mkhwenyana angifuni lutho mina ngifunela ubaba owami. Angizwa phela mina. Hayi bo Awumdingi. uyangizwa. Hayi bo ngane yami. Ungakhuluma kanjani lokhu umkhwenyana silobolele kahle Hayi kangaka? ngeke bakwethu baba lo nje yabo nje ngiyaxolisa abantu makuthi uphuka inhliziyo hayi I'm sorry nonke makuthi lokhu anikuthandi. Mina nje lo wamfana nje futhi nje nimbiza ngomkhwenyana wangithola ngikuthaka ngangami nje. Angizwa. Ngangiweak, ya ngangiweak. Ngangiweak nje ngithi abulawa stress baba owami. Ngeke phela kuyena umuntu engimdingayo lapho sengizwa ngapha angiyeza. Hayi bo Nomusa. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Hayi bo. Hayi bo Nomusa. Yabona-ke nje Nomusa, sengikhathele kulokhu ngiqagulisana nawe ngendaba yalo mfana. Awusho-ke, qhubekani empilweni, wenza njani? Buka nje laphayana, onontombi bayafunda. Kuthi kuphuma ama-learnership laphaya. Bayafunda bafundela Hayi ikhompyutha. cha ba uma. Nawe nje kufanele ngabe uyafunda. La mandla akho angaka owafaka kulo mfana ukuba nje wafaka ekufundeni. Hayi bo. Ukuze ikusasa lakho liqhakaze. Hayi cha ma ususala wathanda isikole nje Hayi bo. uhambe nje inyanga eyodwa ngihambe ngeThekwini ususale nje usukhuluma ngesikole ke manje ke. Hayi bo. Angazi ngoba nakhona lapha emzini kusafuneka ukuhambe nje uye khona. Noma insukwana Hawu ngamane ey'mbili nje ngihenge uyokotiza ngeke mntanami. ngeke ngeke ngeke. Usungaze uyihenga. Hey angimfundi wamfana. Hayi baba ngimfundi. Ngabe wakwenzani? Hawu Ngiyafisa ukwazi. awungeke awungeke. Hayibo. Hayi awuhambe uyongenzela ijuice. Awungeke shemngcono ngokwenzela ijuice mina ngoba eyesikole nomkhwenyana wakwakho hayi cha ngifunje yabona futhi esikole ke nje futhi ukhuluma into yokugcina nje. Bese size sixoxe leyo. Hayi angiyazi le nto mina. Hamba hamba ngiyafaka ukushisa mntanami. Ma uzothini uma kuthiwa uMandla uyenzile le nto? Uyenze ini? Uhlezi wena nje umelene nomfowenu wena. Ukukhuluma lezi zinto zenu ezikhuluma lapha kuma-TV lento esiyibuka endabeni oma-GVV futhi ngikhathele asiyeke lento awungitshengise ungitshengise la ihlala khona angisayazi angisayiboni mhlampe nje seyayidayisa ngisho indlu yomntanami Ayidayise. uzoyidayisa abarandisi. Hey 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 wesisi uyokhohlisa besonto ke ngoba abenyango zokubaholela. Hey hey vuka ungibheke ngifuna ungibheke ngqo emehlweni. Ngifuna ungibheke ngqo emehlweni eVivian. Uphosekelane endlini yami Nokuthula. Indlu yakho le indlu yakho le indlu yofebe indlu kwamandla leyo nje kwena ufebe. Ngifuna ukubuza ke sisi ukuthi indoda yami iphi la ikhona iyaphila la ikhona. Ngifuna ukubuza wena bangicela ukuthi ngifuna ukuthanda nompe encane encane encane. Kanti usile wena ngoba vele ufuna indoda yami ufuna ukuya naye eMaritzburg. Indoda yakho ba. Ubhekifa. Wena ulala nobhekifa. Hayi. Ngazana nobhekifa mina. Yini wanjena pho? Yini wanje wena? Ngani nami ima Ngena mngani wakho uyisifesdala nomdaswaza yini? Ngiqalekisa nje usuke ngakwazi ngalo. Iphi indoda yami? Ngifuna ukwazi indoda yami ukuthi ishonephi. Ngoba eyi ngizwa ukuthi indoda yami iyabila futhi iyagxabha ngempela. Nokuthula. Hey hey ngifuna indoda yami. Nokuthula. Ngifuna indoda yami. Ngifuna Ukhuluma indoda yiphi yami. indoda? Ukhuluma yiphi indoda? Hayi Usho ngeke. nqanqane. Hayi bo. Usho nqanqane. Nokuthula. Ngikhuluma ngendoda yami mina. Yiphi indoda yakho? Ngisho ubhekifa eyami indoda ubaba yami. Ubhekifa. Uzomazi uzomazi. Ubani lona? Uzomazi uzomazi uzomazi. Ngifuna Mina ubhekifa. ngathi uBhekzini. Angimazi mina uBhekifa. uBhekzini. Ubani loyo? Ukhuluma Ngempela wena ubukwazi ukuthi uhambe nendoda yami uye naye Iyiphi indoda Ngaphandle yakho? kwami. Iyiphi indoda yakho? Ubhenzini ke la umuntu wami-ke ubhekile. Eyi, Nokuthula. Nokuthula kanti ubheka ifakha akekho le komakhaya la okusho khona. Ah, phela mina angazi phela angixoxe. Uyabona nje ushidi wodwa nje lo ngitshela wona ngoba uyayazi imikhuba yakho naye. Mina ngifuna ngizakubhakaza nje ngizokukahlela. Yini ongiphakazela yona? Hayi bo. Eyi kodwa Nokuthula. Hayi bo. Nokuthula. Hayi bo. Nokuthula. Yeyi wena. Yeyi. Yeyi. Yeyi wena. Yeyi. Yini Yeyi. No man, it can't be. Nokuthula. Ngizokubulala. Yazi uMandla wena. Mandla. Uyabona uMandla wena? Ngabe qonde lokubulala straight. Wasengani Nokuthula? Ehhe. Wasengani? Ngasengani Wasengani? Ikade Wasengani? Ngizoklina uthola emzansi. Hayi, Ngiklina uthola emzansi. mina Nokuthula. Ngigazi Awujwayelanga mina. Uzokwenzani? Uzozani uzobona phela. Uzokwenzani? Uzobona. Uzokwenzani? Uzobona. Hayi bo. Mina kuvivian. Hayi bo, abangibambe yena abantu, abangibambe. Abangibambe. Ngizoyibulala le nto mina. Ha! Usubuyile mntanami. Awuhlale lapho eduze kukamama mntanami. Esixoxe. Hayi kodwa hayi nje asheshe nje abona into nje asheshe siyilungise. Singaxoxa ngokunye kodwa singaxoxa nje ngomkhwenyana. Awuvele ungikhiphe ungiqede nje. Silungiseni kodwa mntanami. Hayi bo. Phela kumele ngizisho izinto engingayithandi. Lalela Khuluma mntanami. ngabakhwenyana. Ngiyazi ukuthi wena uzobona engathi uyahlukunyezwa. Kanti akunjalo mntanami. Mina into engiyizamayo ukuthi wena ube nekusasa eliqhakazile. Ngilwela ukuthi mina ungasho ukuthi ngelinye ilanga umama akaze akufundise lutho. Lokho mina ngikubona mntanami. Ngeke. Ikusasa liphi maye liphi ikusasa? Lelo lingenanjabulo ayibo phela akangijabulisi lo mfana. Into engihlezi ngishumayela zonke izinsuku la ekhaya futhi nje angisafuni lokho ngikhuluma ngayo. Angisafuni nje. Namusa. Likhona ikusasa ongalakho naloya mfana uThemba. Akanakusasa loya mfana. Akekho umuntu ongashintshi ma, akekho umuntu ongashintshi. Ngathi asimnikeze ithuba. Akekho umuntu kufuneke nje umuntu singamhluleli ukuthi wenza kanjani. Akekho umuntu ongakhona ngehlezi umdlemu lona enibonayo. Hayi cha shem ngoba umkhwenyana ngichasheni. Loya mfana njengoba eshintsha amantombazane njengamasokisi nje. Ubona ukuthi wena likhona ikusasa kuloya mfana. Hawu ma. Alikho ikusasa namusa laphaya. Alikho. Alikho mntanami. Ungibona nje mina mntanami. Ngisho uyihlo kwakukanje. Zaziningi iy'nsizwa mina zingifuna. Nezinolimi olushelelayo oluzwakala kamnandi mntanami. Kodwa kwakumele mina ngikhethe ukuthi imuphi umndeni engiwufunayo. Ngifisa ukuba unjani. Impilo yami ngifisa ukuthi ibe njani. Kufuneka wazi mntanami, ufunde ukuthi usazokhula ube mdala. Uma usumdala uyayibona lento engiyishoyo. Ukuthi kwesinye isikhathi kumele ukuthi wenze lento ongayifuni ukuze uthole lento oyifunayo mntanami. Eyi kodwa ma kunzima. Kodwa njengoba nawe usho ukuthi ubaba uyena waqala ngayo ukuthi ukwazi umuntu ukwazi ukuthi yini engiyithandayo yini engiyifunayo. Akuthi nje manje la ekhaya nje lento ingomkhwenyana. Hayi ingomkhwenyana into nje la ekhaya. Angikaze ngizwe mina ukuthi umzali umakha ikusasa lengane, umzali ufuneka alalele ingane ukuthi ithini. Ngiyabe Kodwa sathe phela nomzali ngiyakubonisa phela ngiyakubonisa phela nomusa uphuma ngapha uphuma ngapha. Uyabhotshuluka nje. Uyaphuma phela mntanami esandleni. Ngenxa yothando. Hey. Athi kahle kakhulu mntana. Eh mana akaze adlule ngalapha. Awuke kumisa nje indaba ungafuni ukuma. Lalela phela hawu man wena. Kanti nje ngisuka ngale ngiza ngale manje ushona le yini manje uza la hawu ngikhuluma nawe. Kanti wena umuntu onjani kahle kahle? Yazi uthini swa yabona manje yazi uthini. Yazi mangibuka wena. Ngichaza. Ngazwa yini obongazi? Ha? Ngazwa yini obongazi? Phela ushayiswe zimoto emva manje awulalela. Ngichazwa wena yazi. Ngibona ifuture kuwena. Ish. Ma Antwana usuka kuphi nendawo kahle kahle? Oh, ungibukusise kahle bo. Igama nguThemba Nitho yebo nto le. Kuwena ngibona ifuture yebo nto le. Ngibona Lutho. Man uyapha lalela lalela lalela. Hawu ayi kanti ayi. Yabona ngiqala lokho. Lalela yazi ngifuna ukuthi wena ube umuntu wami yebo nto le. Mina ngeke ngibuyele. Ngeke. Sisi wami yazi uthini? Yabo la phezulu. Buka la, buka la, buka la, buka la, buka la phezulu. Nazi igebengu zaseThekwini. Angisona isigebengu kodwa right ukuthi ngizokugebenga, ngizokugebenga inhliziyo yakho nje kuphela. Ngifuna inhliziyo yakho ngiyacela, inhliziyo nje kuphela yazi ngiyacela. Inhliziyo hayi into eyiningi, ngifuna ukugebenga inhliziyo hawu yini manje? Awuzobona. Awuzalana. Hawu, Hayi hakini. Ngicela ungiphe inamba yakho-ke sibuye sikhulume. Anginayo, anginayo. Umuntu befuna ukubona wenze njani-ke? Hayi angazi ngizokwenza njani. Uzongigada la emgaqweni. Umoya wami uyawukhathaza ngizobona. Ngizokusaya. Woza. Yeyi. Yeyi. Uzoyenza namadoda abantu. Uzoyenza namadoda abantu. Uzoyenza namadoda abantu. Okay. Enzaphinde mngani. Ngokusiza. Ngokusiza ngisho. Ngiyaxolisa. Ngokusiza. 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 Kwenzakalani manje? Angihlangani nayo lokho nenza la. Ufunani ncanca? Ngifuna ubheke ifa ngihlangane nawe. Wozahlangana ifebe, zahlangana ifebe, siyazana. Ufunani lana wena ufunani? Nokuthula nokuthula. Silungisa indaba zethu ngoba besifazane. Nokuthula ngifuna lutho ngihlanza nawe nokuthula. Angifuni lutho ngihlanza nawe nokuthula. Angifuni lutho. Ngicela ukuthi ngikhombise indlu indlu kabheke ifa. Ngifuna ukufela emanyaleni. Ngifuna ukuphuma la endlini. Uphi? Phuma vele. Indlu kabheke ifa. Indlu kabheke ifa. Room 6. Room 1 room 1. Phuma. Phuma. Hey, shut up. Phuma, phuma, phuma. Yabona ukuthula manje. Sebezi la kwaze kwafika la sengicasukile sekufike la. Uzongenzani pho? Ngashisa ingubo zami. Uzongenzani? Ngishisa ingubo anginangubo ngenxa yenu. Uzongenzani pho mina? Ngabe mina lo uzifebe zakhe zishisa ingubo zakhe. Wafika uthe uthe room bani manje? Uthe room bani? Angana futhi ubani phuma ngaze ngikusakaza wena. Hayi bo, hayi bo. Awusukhohliwe wena. Yami ngiyabhakaza. Hayi ngithathe lezi. Bhakaza manje, bhakaza manje. Uyazi nakho ngikhathazwa nganxa nganxa ngathi amasimba ayona lana. Hey, Nokuthula yebo mnganami. ngikhathazwa nganxa nje khanda nihlangene hlanga hlanga hlangene kahle kahle. Hey, ifebe mase ihlangene kuzenze lutho. Leso mfazi nesendoda. Yebo mnganami. Mnganami. Hayi le ngifuna ungibhozela wena. Ngiyacela mnganami ngicela silungise le. Silungisa kanjani? Sesilungisa kanjani? Mnganami ngangingazi usubheke ifa umuntu. Asithembe ukuthi uyaphila kodwa la khona ubheki. Ngoba mengaphili mina ngaze uye ngikubamba ngezami izandla lezi ngiqede njengawe. Futhi ke mina ngisaba mina nejele mina. Hayi ngisabe ejele mina. Nasejele kuyadliwa. Nokuthula. Hayi ngamane ngojoyina uMandla la khona. Sungaze ungishaye kanje. Ngikufundisela nje ka abezayo ukuthi uwazi ngamadoda abantu. Hey. Uyabona ngafika ngabe hayi ngeke. Ngifuna ube ngani yami mina. Uma Ahle ubheke izinto ongiqhatha nezintanya zakhe. Manje ngabe ubheke. Bheke ifa kabonakali. Hayi. Ngikwazi phela lento lena. Two rooms lapha ingozi yakhe ikhona nje manje akekho. Kuze ngiyeke ukustressa ngoba even ingaba mina ngastressa ngaso othi ngibeka amanzi ngeke. Yabona kunento lokugcina leyenzekile. Ukuthi ngempela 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 mina ngenziwa kanje nawuthi ingane isuke emakhaya ikwazi ngangenza kanje manje. Yebo. Izaba ukuthi ingane ibukisa hey. Kodwa azi angishaya khona fike kwenza into zami. Shubu. Angigqomisisanga la. Nokuthula mngani wami. Mina nawe mngani wami uyazi nawe sisuka. Ngangazi ukuthi ubheke ifa umuntu wakho. Hayi mina ngikwazi ungakafebi kangaka. Uyanje. Wedlula imoto. Kodwa mngani wami ngiyacela ngicela ungixolele mngani wami. Mngani wami ngilimele. Ayikho indaba la kumina ungilimazile ngisho nawe uMandla. Kodwa mngani wami ngiyacela ngicela ungixolele bandla ngiyacela mngani wami. Ngizoxola under one condition ukuthi uthole indoda yami ibuye iphila iphilile. Khululeka mngani wami. Mhlawumbe Soyibheka nje ngikuxolela. soyibheka soyibheka sohaswa. Uzoyibheka noma wawuyibulalise nami yini? Ngifuna wena uyikhiphe nje ifike kumina izwi njengoba injalo baba wengane yami. Okay uyisifebe yena kodwa ubaba wengane yami okusalayo. Wenze njani? Wena angikwazi ujola ushadile usho ukuthini? Hawu izamane nje limbi futhi uzofundisa izingane lezi zangemuva ezafuna ukushada. Hayi ngamani ngiluke nginje unesiflebe esiflebe sishadile. Hayi uyandwashaza mani. Ayi cha. Hayi ngeke. Awu uyakhuluma Mhm. Nokuthula. Ngikhulumele ngokwami. Ubheka ifa okwami Nawe owami. usuzenza ngcono nje. Nawe udla ingane encane phela mncane kabi ubheka ifa. Wemakoti. Hayi ba Vivian. Ubani lotho umakoti eThekwini? Hawu wemakoti. We Vivian. We Vivian. Hayi kodwa mama ngeke phela unenkinga wena mama hayi ngeke. Inkinga yani wena? Hayi ngawuthule wena nonuko lamaqakala wena mama. La mama nje unenkinga kuyabingelela wena. Wemame. Awazi nje usawona. Uthuka mina. Ngeke. Uthuka bani? U girl. Hawu. Is this your mother in law? Bani? Maye. Ngeke ngeke. Kaze ngavele. Out. Angifuni ukuphuma. Awuphumele, awuphumele. Ungaphuma wena nezigama zakho. Uyabona wena, uyabona wena. Awuphume wena, awuphume. Awuphumele. Phum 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 phum. Yasemubi nayo. Unakele nje la ekhaya. Wena lo. Phum. Njena o. Awuphume, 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 awuphume. Ayi mina ngiyahlala mangithanda futhi. We ngane, ngingakabambi ngalezi zakho izandla. Awuphumele. We we. Sengizophuma nje. Awuphumele. Ngiphuma ngezela amasho. Awuphum, awuphum, awuphumele. Akona ungangitheli kanjena ungibheke mina. Ngithe phuma mankwembeshe emzimbeni yami. Phuma. Ngikhona lenze. Phuma. Hey. No. Awusho ke wena. Umakoti muni ongake ngabona ngangishilo. Makoti muni ungazwana kanjani nekhabalandishi zeTheku? Ingakho kunje la ekhaya. Iphi ingane yami? Mama uMandla. Yini? Mama ngicela uhlale phansi sikhuluma. Ngingahlala kanjani? Angikwazi ukuhlala mina la. Kade kuhlele khona uMankwembeshe. Khuluma, khuluma iphi ingane yami? Ifuna nejele ingane yami. Gazi nje gazi gazi. Hayibo. Hey. Ngizame. Hayi asikho sikuba namaxolo asemangela. Kwazi, kwazi. Hayibo. Ususuka wona udakela. Uzamlandela lo manje kufanele akabe ngitho kuyadlala ngempela ke. Akuphumanga kahle lezi zinto lezi. Khuzwa nokayi-one mina. Ngiwumakhuzwayo one. Okwesibili isithombe sami uzosithola ephasini. Uzongisiza ke ngane yami, ungikhiphele ingane yami ejele. Ngoba nje thina kulomuzi lona asikaze saba naye umuntu oboshwayo. Ngizomkhipha kanjani? Uzomkhipha. Manje uzongibulala ma ngingikwazi ukumkhipha ejele. Uzokubulala makwenze njani? Usewumbulali yini? Wake wabulala bani? Khuluma. Wentombazana khuluma. Futhi nje kukho mame lengane ayingazi ayingiboni. Lalela la, lalela la ntombazana. Uzosiza ukhipha uMandla ejele. Okwesibili uzobiza abazali bakho uzogeza lo muzi. Hawu ma. Ma, wena indaba uyazi ukuthi iqale kephi? Iqala kephi? Izifike lana nje iqale kephi? Laphansi kuchazele ma. uMandla ma, sesinenkinga ma. Inkinga yani leyo? Ma, uMandla wayenganginelisi embhedeni. Maye! Ibhadi lami. We Jesu. Iyashiwo yileyo kuyakhulunywa. Maye, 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 maye. Lokho ngazalwa. Ngiyaqala ukuhlangana nalento. Impela ma wayenganginelisi ngakho. Watshela bani? Ngaxoxa nomunye umngane wami ma. Ududwa yilabangani bakho. Ukhuluma into enkulu kabi. Hayibo! Ikamelo. Ngiyaqala. Kwenela kuloko. Kwenela kuloko okhuluma ngakho. Mama embhedeni anganeli neze. Ngakho ngize. Ngaze ngaze. Jesu, ayikhulumeki. Ngaze ngaze Uzongisiza, uzongisiza wengane yami. Uzongisiza. Ngifuna ingane yami la ibuye. Mase uqeda lapho uye kini, kabakini, ngibadinga lana bazogeza lo muzi, dingeka imbuzi yokugeza lo muzi. Okokuqala ufaka ingane yami kumele umgeze. Akukaze la emndenini thina bekhona oboshwayo, ufaka amabhadi. Okwesibili ube sogeza umuzi wami ngokukhuluma ngezinto zasekamereni, ufaka amadoda akho. Ngiyaxolisa ma. Ngiyaphinde ma, ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa ma. Ngiyayithoba. Ngiyaxolisa ma. Ngiyakuzwa impela kodwa angikuzwa kahle ngane yami. Ngiyaxolisa. Angi uMandla engekho la. Umandla engekho angiyazi ingane yami noba izofela ejele. Ingane yami, ingane yami, ingane yami. Zonke izinto lezi. Oy, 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 oy. Ma. Ma, ngazi noma ngitheste ngo-V noma ngenze njani ngazi nje. Ngikhona. Zame. Noma uV. Ngibona. Hayi manganqaba ngisho uV kusho ukuthi ayikusho ishubile. Ah man. Lalela. No, hawu mina nje ngiyazi ukuthi kwabheda. Yazi thini ngicela ukuthi ngikubone. Ngingakwazi ngikubone. Uzoza uma ungibona futhi uthathe kakhulu okunguzwayo nongushoyo okulalela kakhulu futhi ubone mina uqobo lwami yabo. Uzobe usukwazi nawe ukuthi yabona usuqalile hayi fonini. Yeah. Uzobona. Namandla lento. Namandla lento. Into vese manje yini manje? Hawu. Ngizama ukuthini? Ngeke. Yo. Ngimele lento ne. Ngikwenze njani manje? Come on, ungamaze shesha nje manje. Ngizala nempilo yami impela. Ha. Manje umuntu athi isinyama ke lesi. We makoti. Makoti. Ingabi kuphi lengane? Makoti. We Viviano. Ey, Nkosi yami. Makoti. Kuba yetheku. Ingabi ingane yami Nkosi yami yayiboneni. Oh. Uhamba Nkosi yami uhamba ubuka zonke izinto lezi. Hawubuke umakoti onjani yena lo? Ushiya uhlabadla endlini. Uyahamba iyadla kona ingane yami. We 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 kodwa ngangishiya. Iyongikhumbula le ngane esejele. Angikwazi nokupheka mina lezi zinto. Come on, fika ntombi. Ngena. V. V. Uwe lo? Mina kahle nqaka. Hawu man, hawu eh. Wangiflathela ngifuna wena impela. Yazi nqanqa. Ngithi angizobonga nje ngale senzo ngenzele sona. Siphi manje senzo seziningi senzile. Ngikhumbula nje ukuthi bengishaya phela nokuthula kodwa wafika wangisiza. Ngithi angibonge nje. Yini ibanga nokuthula manje? Hayi sibanga indaba nje angeke uzibonge. Manje ke ithini ungibizelana? Futhi manje wena V ayi wasugqoka kanje manje V indaba. Hayi bo kahle. Khona umamezala wami phela lapha. Hayi ngibizela mamamezala mamezala wami mamezala wami. Khona umamezala. Nangu nangu ngqongqo bo. Hobona ukuthi ngiyahlonipha. And ngibothi ngumakoti nje. Makoti amandla phela. Wasubona uhloniphe nami. Ye, hayi hayi. Ngihlonipha umamezala wami. Man, yazi angifuni lokho manje lento mina ngisiyele umuntu lokho manje lokho ngishona le ngishona ngifuna nje ngihlale nje straight. Yeah, uhlale. Yabona V. Ngiyayikhumbula into ebesinayo yazi. Ah, V come on how. Mina. Uyazi mina, uyazi mina bese. Eh. Wini manje. Uyayikhumbula. Ungazi nje uzukhulume kakhulu. Ah, V. Yini manje V? Uyakhumbula ukuthi mina nawe besishisa ikhotha. Ayikho nje into ebesishisa mina nawe. Uthando lwami nawe lumnandi, yabona loniwa abantu. Baphi bona? Baphi bona? Ngoba phela wena umuntu unamanga la. Lento ukuthi unga Wena umuntu onamanga. Uyazazi ncanca. Phela nawe Vi phela nami Awu nawe uyazazi. Ncanca. Vi yazi mina ngifuna nje manje sizolungisa into ebesinayo. Yini soyilungisa? Ngiyakwazi umfazi womuntu ukuthi akunandaba nalokho. Uphi lo Nomusa engezwa kuthiwa uhlala naye? Mana. Oh, Ana uNomusa ngiyasho ukuthi into yethu yoniwa abantu ngicela ukuzwe lokho yoniwa abantu into yethu kodwa mina ngifuna nje manje ukuzovusela into yethu yezwa lonto leyo. Kahle kahle. Nobani into oyiphuzayo manje? Yini le? Ungiphuzisa? Yini? Vi uyazazi inkinga onayo Vi. Hawu. Uyazazi inkinga onayo. Mina ngifuna uphinde ngidlule kuleya simo lesangadlula so Vi ucushiwe kodwa manje noma kodwa ncanca usaphinda usasho lezi zinto zakho ukuthi mina ngicushiwe. Usuzungiphuzela nezinto ncanca. Manyazini lona ngizama ukuthi ngilekelele nami ukuthi igazi lami ngingakwazi ucosha le ndoda yakho le yofamjuli iqhamuka phi nona nokucuphana umfazi akacushi ucushelani umfazi hawu Ima akukho usungibamba wena utshela ukuthi khona into ozoyithola la kumina. Into ezingase ngikwenzele zona Vi. Yini wrong manje? Malawu manje asiphinde. Ungawuza la. Kodwa yongeke i-wrong lento enza icathulo zami i-wrong man. Awungiyeke. Kahle Vi. Wozalana. Hawu Vi yini manje? Awungiyeke ngiyani into zongeke. Hawu awungiyeke. Angisenaso isikhathi sakho, angisenaso isikhathi sakho awungiyeke. Hawu. Vi. Hawu nisicefe wena. Ah, madoda. Hey, angiyazi awuthi ngifonele le ngane uthandeke ekhaya. We ngizoyibona kona le phone. Hey, nalezi phone za hey, yini yona le? We kwaphe oh, na uthandeka. Yebo Thandeka. Hey ngane yami. Hayi cha ngiswele yona imali. Hoze uzondilanda phela. Hayi akuyona inhlalo lengiyihleli la ngane yami. Lo makoti wala ekhaya uhambe ngena imizi ngemizi angidlile lapha andikwazi ngisho ukubasa mina le itovu zenu phela mina ngijwayele. Hawu seliyaphela lelicingo. Hayi ngane yami. Uzofika. Ah kulungile ke ngane yami ufike uzondilanda. Hayi cha, hayi cha ngane yami indlala ngiyafa phela mina la. Sawubona ma. Hawu. Wena lo sawubona ma. Ubuya kuphi? Hawu ma bengiyobona abangani bami. Umakoti muni? Ayi kahle ma uhlale phansi. Wenza lokho, wenze lokho. Uyaphuma manje ngoba usuyijwayele lento yakho. Uyanishiya la endlini. Uyobona bangani muni? Hayi kahle ma uhlale phansi, uhlale phansi. Indodana yami ingako izacile ayisabuyi ngisho ekhaya. Hawu uyahleka. Uyahleka. Awu kahle bo. Awunamahloni. Salukazi awuhlale phansi ongeke. We omandla Jesu. Wengani? Ya ma. Ubuya kuphi? Hawu ma. Hayi hos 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 hos. Hawu kiwaphi manje? Hos hos hos. Awubuke nje. Awu hos hos hos. Hos hos hos. Lipiket. Hos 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 lipiket. Hos hos hos. Ungalibona igceke nje. Kade ngiphumile lana ngibuka igceke nje. Awubuke nje. Buka buka. Injani yona le ndlu manje? Injani? Sengihlula ngisho uplastera nje. Usimende nje. Isihlabathi buka sigcwele. Hos hos buka ikhulu. Buka buka buka. Ma wenza nje. Letha la let. Ngidudwa yila mafoni. Ngenzeni lana hayibo ma. Cutha cutha ikhulu ngoba phela igeja likho. Cutha. Ngcolile nje, ngcolile nje egcekeni, ngcolile nje. Ngathi akuhlali bantu. Unamani lento mina enganqabela ukuhlala nawe emakhaya. Unama uyahlukumezana. Hayibo. Namusa. Kiwaphi? Hayi ma wena nawe uqhamuka yonke indawo mina bengithi hayibo. Ikhwama engaka. Hawu ngiyohola iqolo njengami uyazi ukuthi ibhanti ingenile. Hayi angisazi ngisaliholo liholo ne uyohola. Uhamba nesikhala esingaka mntanami. Hawu ngifuna impahla zami ngane yami ngifaka ingeke. Futhi mama nahlele ngihleze ngichaza la ekhaya. Ngiyohola. Wena Musa. Ayekho umuntu ongayohola nesikhwama esingaka. Okay ma, Usungenza ngiyakubaba ingane. owami. Okay, Yazi ungenza ngiyakubaba ingane. owami. Uyaphi? Ngiyakubaba owami. Ayikho lento oyishoyo. Ngeke uze uye lapho. Awuyi nje nhlobo lapho. Awuyi. Letha la futhi lesikhwama. Asihamba, sihamba sendlini. Hayi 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 kodwa viwe isilima ngifuna nokukubona kahle kahle. Nokuthula. Yini? Uzosungifakela Mngani wami uyanje sinenkinga nje. Ngizodinga usizo lakho. Usizo mngani wami. lwami? Ngidinga usizo lakho. Ngikusize ngani? Angafuni ukukhuluma nawe, Vi, angafuni ukukhuluma nawe nje ngimali ama ngibona ukuthi ngibhalasa. Awukahle usalapho ngiyazi usinefutha, Akulula ukuthi ngedlule lapha. awukahle. Akulula ukuthi ngedlule lapha. Ngikusize ngani? Mngani wami, uyakhumbula phela ukuthi kwafika umamezala lapha ekhaya. Umamezala kuba amakhuzwayo nje. La makhuzwayo. Ufuna lo. Ayi lo mama lo ufuna ngiyosula leli cala. Manje mina ngiyimisele ngokusula icala. Uyazi ukuthi ukusula kwakho icala kwenzekani ku? Uyanquma nje. Uyanquma nje. Uyakunquma ikhanda ubeke eceleni ugezela kulo uma ithanda. Ngaze ngasaba Vi. Ingenxa Ngiyasaba, zakho, ngiyasaba. ingenxa zakho. Phuma ke lapha. Phuma ke lapha. Uyangibona njani ingenxa zakho? Hayi angendawo lapha. Futhi nje wena ngabe ngcono nje kwaphela ngawe ngoba nje ngisacabanga indoda yami ibheka ifa njengamanje. Oh, Nkosi yami, umntwana wami omncane wenkosi yami. Oh, ingane yami izokhula ingenayisi. Nokuthula, angikwazi ngisho nokukhuluma kahle. Esimanga sakho. Ngifuna ungiphe iplan ukuthi lo mama Ufuna isolution. ukuthi simenze njani. Hey, yazi ke V. Nakuba kumele ufana nomthakathi angazi ngakubiza Ayi kanje. kahle nawe. Hawu, dlulisa phela. Kodwa ngakusiza mina. Ngisiza. Ufuna lo mama kwenzeke yini aphume laphayana aha. Ngifuna hamba hamba hamba. Umthetho wakhe kuwena uthe uhamba nini? Akasho ufuna ngiyosula icala. Mina ngiyimisele ukusula icala. Nginayo mina iplan. Yiphi? Akukho phela okunye. Mina ngikusaba ukuchitha igazi lomuntu. Ha! Nokuthula. Hayi ngikusabi. Hayibo. Kahle kahle nje into imisingixakile mina ngifuna isuke. Angazi-ke kukuwena. Uyalifuna usizo noma alifuni? Ayi ngiyadinga nokuthula ngitshene usumenze njani lo mama. Take it or leave it. Ya uthini? Iplan ukuthi nje avele asuke emhlabeni ahambe nje hamba ngomhlane eye emakhaya street Ini? ukuze ukhululeke. Uthini nokuthula? Simbulale. Uxola ukuthi kufe wena. Uxola ukuthi kufe wena. Ngoba phela manje Bulala. Ukubulala kwani? Hayibo. Umamezala wami. Ukuba phela kusaba lo. ukubulala ngaba ufebi. Ha. Kodwa nokuthula. Ngaba ufebi. Umamezala wami. lo. Sifebe sesiqede Simbulale. yonke into ongayicabangi emhlabeni. Simbulale. Hayibo. Uthemba impela mina bethi mayehamba wethemba. Themba. Wethemba. Hey, uthemba mina bethi ngizongena phi ngempela? Bethi ngizongena phi ngempela? Hey, ngoba phela uyazi ukuthi mina ngifika noma nini uyakwazi lokho ukuthi mangifuna ukufika nje ngiyafika ngilokho ngiyaleza kuyena mina ukuthi ngizofika nini. Hawu. Hey, kwangcono ngathola naye iclip. Hey phela, mina ngizogqekeza lo mnyango ukuthi kwenzakalani anginandaba mina ngifuna ukungena ngaphakathi phela. Hawu. Udadla lo Themba baze bakhiye endlini bahleli betete emgwaqeni ngathothi uhubhana namantombazane. Tazi nje ayikho, kwehlenyuka namantombazane. He, hayibo, kwaze kwaclean endlini, oThemba sekuclean kanje. He, ayingeke. Hey Nkosi yami, ngisathi ngiyancoma. Amanzi awachithe kunezihlahla, awazi ukuthi kwenzakalani. UThemba ngathi nawe usasebenzisa imithi nje bese sola mina nje. He. Hayi mama, hayi dad. Buka nje, buka nje ubunuku. Awubuke nje ubunuku. Kwagcinwa lokho indodana yami isekhona. Ubuyele Awubuke. mina nje lana. Usibamba ubuyele kanjani mina. kona isipeyidi? Mama mina angikwazi ukwenza le nto le nawe. Angikwazi ukuyenza. Lalela la, buka la. Buka, hosa, hosa, hosa ngitshengise, hosa, hosa. Sibambe kanje isipeyidi, uqine esandleni. Uthi, buka nje mina. Uthi, uthi, buka nje. Uthi, yabo Xolisa. Uzoba clean yini? Kuyasetshenzwa phela. Buka, bamba isipeyidi, bamba isipeyidi. Awusebenze, awubuke nje. Ungaze ushawe ngisho nayinyoka. Awu. Ya, ya, ya kwenziwa kanjalo ke. Ma uyibuka le nto engima. We Jesu. Intongo intongo yento nje untongo. Shaya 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 shaya. Ngikutshengisile Ufikele awushaye. mina la, ufikele Yebo, mina la yebo. kasalukazi. Muzwe ndodana Hawu, yami lo. hawu. Clean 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 clean. Clean. Ngaze shayo ngisho Uzohamba nini ngempela ma? Uzohamba nini? Uzohamba nini lana? Uzohamba nini? Ngiyakuphi? Uye uyiphindele le kwakho. Ngiyofuna lapho. Hawu. Manje uzohlala kuze kube nini lana? Ngeke ngize ngihambe We ma, indodana yami uzohlukumeza ingekho. mina la. Lima. Lima la, lima la, clean, clean. Ya, ya, uyabona? Ah, le nto iyangilimaza. Nazo-ke. Ya, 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 ya. Sus, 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 sus. Susa, susa. Kusetshenzwa nangesandla, kuyasuswa nangesandla. Yini yona le? Susa, susa nangezandla, susa, susa. Nazo-ke. Yes. Nokuthula awuphuthume, awuphuthume, awuphuthume mngani wami. Ngeke phela ngiyafa mina lesalukwazi. Lesi salukwazi siyangicentisa, sigqokiswa ngisho namaphinifa, singenzisa yonke into. Ungabona nje nezandla zami limele. Oh, awuphuthume naleyana. Phuthuma manje. Okay, oh ngizobona ngisho. Indaba yale ngane. Ngehlisa siyangenyusa nje la eThekwini. Ngabungane ngale nkosi yami. Hawu, dadewethu unjani kodwa? Unjani? Hey, kanti akulingane yini bakithi? Hayi bo. Ngila eThekwini ngifika namhlanje nje la kwamfowethu. Hayi le ngane dadewethu, hayi singihluphile bandla. Hayi angisazi ngizothini. Ngicela ungisize dadewethu, ungigadele lezo ngane lapho Nkosi yami, lezo ntandane lezo. Oh Nkosi. Hayi. Yebo dadewethu. Hayi ngithembe wena ke sisi wami. Akekho phela omunye engithembele kuyena ngaphandle kwakho. Hayi indaba yale ngane sisi, hayi izongisanganisa ikhanda. Kunini nje ngehla ngenyuka mina, ngehla ngenyuka. Hayi takababa. Hayi lisho liphinde dadewethu. Kunjalo nje. Hayi siphindele kuye phela lo mfana. Wena ucabanga nini lenyanga abuya azoyenza la eThekwini nomusa? Uyathithiza wena mani, uyathithiza. Nawe uqalani? Hawu yini manje le? Sisebenzisa amabhodlela. Soza amabhodlela. Sizowagaya, siwagaya, siwagaya bese siwafaka. Amabhodlela. Yes, azoba impuphu nje. Okay, okay. Phela mani. Nawe bungeke nje lento le. Ufike nayo sigayekile. Fusigayekile kanjani? Awu kahle wena. Amabhodlela wonke. Wena ukuthula sheshe. Shut up man. Sheshisa phela sizozivuke lesi salukwazi. Hawu, hawu. Gaya, gaya, gaya. Sibheka phela mani. Ey, nawe. Ngeze njani? Ngeze njani? Ngoba ngikwenza. Ah, mlandi lokho class man. Shit. Sikupule lesi. God. Hayi cha shame, hayi mina. Mina ngisho ufuna ngize ngimelwe inhliziyo mntana. Inhliziyo uzoyimisela wena mama ngoba phela shuthi la ngiyakhona shuthi nawe uzoya khona noma ngayigolo shuthi nawe uzofika la ngiyakhona hayi. Kunini nje ngijahana nawe. Uyangibalekela nje uyaputshuluka nje uphuma ngala uphuma ngala. Ngiyakukhuza uyaputshuluka. Hayi ngeke. Ukhathaza wena. Usho uzongilandela ukuze kuze kufike phi? Hayi ke mntanami angizileke nje nhlobo ke ukuzolwa ke mina namhlanje. Nhlobo nje. Hayi kokusiza nje. Awuthi ngihlale phansi besikhulume kahle mntanami. Hayi unesigaxa sedrama. Akho drama la. Awusafuna ukuhlala kwakho, kuyacaca ukuthi awusafuna ukuhlala kwakho ngoba nami usufuna ukuhlala la kwami ngoba mina ngiyakwami nawe nawe khona la awusafuna ukuhlala kwakho. Mina into engizelela ukuthi ngizokhuluma nawe nje okugcina nje ngane yami okugcina. Ukuthi mntanami sengikhulumile nawe, sengikunqandile ngapha nangapha. Kwanele manje mntanami. Sengiyakukhulula ukuthi wenze intando yakho. Mntanami ngizokutshela elilodwa nje, elilodwa nje vo. Ukuthi nje noma sekungenzeka noma yini, uma kwenzeka noma yini kuwena angihlangani mina, ungangibikeli lutho mina. Noma ungabe ufice ukufa. Lo mfana uyokungcwaba yena. Sungazokhuluma kanje. Ngizokutshela khona. Kulamazwi angakamayi akusukela ekuthenini mina ngoba ngifuna kulandela isinqumo sami ngoba awufuni ukuhlonipha isinqumo Ingoba sami. ngiyakukhuza. Usidlisa iy'nkomo zomuntu waphinde wasiphalazisa zona. Ubona ukuthi inhlanhla ikuphi la. Mntanami, ungayenzi into ozoyisola ngayo kusasa. Ngize lapha nje ngizokhuluma nawe okokugcina ngci ngci ngci. Ngeke ngiphinde ngikukhathaze mntanami. Uma ungakwazi ukuthatha isinqumo esiphusile njengamanje, ngiyahlukana nje nawe. Impilo yakho usuzoyiphathela wena. Usaphi? Mina. Nawe man. Shit man. Get the class man. Come on. Nawe lokuthula. Hawu, wangitshela into eyodwa phela. Hawu, uthi uzoyenza kanjani lena? Hawu. Wena ungesilima. Ngisilima, uzongiyeke mina. Ngicabangela wena mina. Wena sovuka ngesalukwazi. Hawu, kuba sengiyabanje. Sengiqowa ngisho namaphinifa. Sidlala lesisalukwazi. Sisalele. Shishini. Romana manje. Eyi, shishisa manje. Sidade phela nawe manje. Ngisikadile. Shishisa mfethu. Hawu. Manje uthula ngizoyenza njani? Uyabona ke la angifuni umuntu obhayizayo. Njengamanje uzomthengela isiphuzweni asithandayo. Umnikeze kahle. Ngifuna lento ungayona wayona lento kusami usizo ungangifaki. Ngifuna umuntu nje ufocus, ufocus, just focus, ufocus, umfake isiphuzweni asithandayo. Aphuze. Ukhombisa uthando lolu ongazi ube nalo before. Uzwe lento engikutshela yona. Ema Nokuthula. Yangithi lapha sesiwafakile amabhodlela. Hawu. Sesizofaka. Uwe makoti. Cha, ngane yami awusangivusi. Oh, ngigcine ngizumeka. Akasemuhle uma ngibona yini. Kodwa ma, usuvukile. Hawu kodwa ma, uma wami. Usuku lube lude. Hawu kodwa ma, hawu. Isithando somphefumulo wethu bakithi. Ave ngimthanda bakithi. Sawubona ma. Uzama. Asemhlanga bakithi. Uma wami lo mamezala wami. Hawu, Ngibuke phela Wena futhi. Hawu. Kodwa uyakwazi ukudumaza umuntu ekhululekile azwamphoxa. Hayi phela mina ngikubonile nje. Ungibone ngenzani ma? Hawu, Ave ngifika. nginothando ma, ave nginothando. Hayi cha kodwa kukhombisa ibandla. Hayi. Hawu makoti ha. Hayi ngase ngalamba nkosi yami. Hawu ngase ngalamba lokho sigcine sisebenza ngathi ngithi ngiyahlala ngibuka lezi zinto zenu nama TV kavele ngazumeka ngalala. Ah wena selalude usuku lwami. Ulimemeza namhlanje. Ave right. Kanti inkosi yomuntu. Ave ngitha yimvu. Wangisiza nje vi umphathe kahle umamezala. Mhlambe nami ngaba vi sengiyindlela umnganami. Ngicela nje mama umngane wami uzokuphatha kahle ngendlela emangathi. Into engiyithanda nje mina ngithanda sengathi ungahamba kahle uma usubuyela emakhaya. Hayi ngikuthandile ko. Uma usemakhaya nje uhamba uhambo oluhle. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Usale nenkosi. Awuhamba kahle ke mngani wami. Amen. Sohamba kahle mngani wami. Awuhambile ma. Konje ma uthe uthe ucente ukudla. Hey, ngilambile ngane yami awuzame nje. Ushesha. Oh wena ma wangizalela indoda phela. Angeke nje ngize ngikulahle ma wami. Hawu makoti wami. Buka nje ma usungikhiphe emabhlukweni wangifaka emaphinifeni buka nje Eh, ma. nakumakoti Bayangincoma nje. ngisho nabantu la Ya, enyanga. ya, ya, Hayi ngane kodwa yami, ma wami. waze wamuhle ngamandla. Hamba ngane yami. Hayi, Okay. khathele. Woo. Hayi bo, uba uvule endlini yami. Izwi ngathi khona nje. Maye. Hey, uba- Kufanele ngisho malume. No, noma usuke wenze. Ma, Uhlaze usafika usuyizivuthe vuthe nje usuyisibhamu usuyathetha nje awubingele ngisho ukubingelela hayi bo kahle. Awungitshele kahle wena mfana. Umthatha wakhe ingane yami le wayenzani? Wayenzani ingane yami? Mama. Njengoba isiyeqa nje, iyeqa ngisho ekhaya. mama, nama ngazi ubungizwa nje ngitshela igqekeziwe sengihamba manje umoya wami uphezulu ngihamba ngiyagijima mama. Ay ay ngathina angazi nama angidingi lo. Hey hey webani. Bantu ugqekezile. Namusa, Mama. usukwazi ukugqekeza manje wena. Hlezi nje ufuna ukuzwa izindaba Mama, ngicela Cha, wehlise umoya mama. Siyagqekeza manje. Mama ngicela wehlise umoya uhlale phansi mama ngicela ungangishayi. Wehlisa kanjani umoya? Wehlisa Ngicela kanjani? ungangishayi mama. Angihlangene. Hayi inkulu into oyenza ingane yami wena mfana, inkulu. Mama bese ngithi ngiyabonga nje owakwenza ukuthi umthathe noma usuhambe naye ngoba abantu asenzayo la imithi yini njengoba wabona mama Hayi ngichazele. usuphapha uyaphapha. Hayi musa nje uqine, musa uqine. Ma ngicela ukuthi uhambe nje sizoyikhuluma thina sobabili lento noThemba. No, Hayi ngeke. umama umama okubuhlungu mama. Ngibukele nina-ke mina niqagulisana nina. Nginibukele. Hey nina ingane. Ngisana ukungenza unodoli mina. Angiyeni nodoli mina, ngimdala kabi uma ngingaka. Chaza wena mfana ukuthi kanti le ngane yami wayenzani? Hayi mina ngenzani mama njalo yonke into manje unomusa uyeqa le manje safanele kufe mina ke mina sengizofela amacala amacala anye. Sekukangakhi unomusa eyaqa lapha ekhaya eza kuwena? Eh, Ungekhulile ke namhlanje bengikhiyile kwasendlini. Uyabona uyabona Baba ama angisanga angizanga lutho. Ngiyamfuna nje lo mkhwena wena engitshela ngaye angimfuni. Hayi bakwethu awusike nje siqonde ethi ingane. Mama ngicela uhambe naye mama ngiyacela mama. Hayi wena ngindawo wena nje. Yabo manje yabo mama ngicela ukwazi ukuthi yabo nje manje ngizofaka amaphoyisa ukuthi igqekeziwe le ndlini yami. Ngizofaka amaphoyisa straight. Mama ingane yakho niyiboshwe noma kwenzakalani ngitshela amakomiti ngitshele bonke abantu bomthetho la ngibatshele igqekeziwe endlini yami njengamanje. Mangase ngithi ngo 5000 ulahlekile. Hayibo uthi hayibo uthi 5000 Themba. Mina mama ngiyakutshela lo muntu ukuthi ulotshola. Uyakutshela. Nakho okukhulu. Mangithi mama ave uyathanda ukonela abantu izinto. Ngayizwa. Hayi msukuphapha. Ngayizwa. Yabona mama le ile shisa ikhanda lami. Mama ngicela uvele ngihambe ngizobona ngizontshana. Ngeke kwazi. Awukwazi uhambe. Utshela lodwa. Yeyi wena mfana. Okokugcina nje ngci engitshela khona. Yabona ngiyayigeza izandla ngayo mntanami. Ngiyakususa nje ngiyakwesula kumina. Mina phela angizalanga nje la kuwena. Angizalanga nje nhlobo. Yabona nje ayisekho into engizobuye ngikhulume nawe Nomusa. Ayisekho. Sala nje Nomusa uyiphathe ngale ndlela ufuna ukuyiphatha ngayo. Khathele mina Nomusa. Khoza wemakoti. Hey, akho netiye kuleli khaya, akho namahewu. Hey, mntanami. Hey, sesophuza nje ngiyabonga. Hawu. Uyiwisa yini? Yeyi Nomusa, awuphume kimi, angiyeke Nomusa, angiyeke. Khathele wena kumina ngikhuza wena. Kuwe thina manje la ngibhaqene ukahle. Angiyacela ima. Awuzwa wena Nomusa, awuzwa. Awuzwa. Ngempela ukahle. Yini nje yenza ukuthi sengikulandile uphinde ubuye uze kulomfana unxakanxaka. Njalo mafela thina kufuneka kubukwe thina ngibhaqene sithathisana imina nobaba owami sibanga yini soba ngento eyodwa ma indaba ukuthi ungafuni uhloniphe inqumo zami. Ngizokutshela into eyodwa mina. Isala kutshela ngibona ngomopho ngani yami. Kunini ngikukhuza ngalomfana lo? Buka nje ushiya ubaba wengane lapha emakhaya. Ulobolile lo mfana. Simele ngisho kangaka ngimfuna mfana. Angimufuni. Wawukade uvumelana size semukela amalobolo. Hayi phela kusho manje siyadla siyahlanza. Indlela engizizwa mhlambe ngoba wangithola ngibuthaka mhlambe ngoba ngangilula ngoba ngisenhlungwini kababa owami. Ukuthi nje abo njengamanje angimfuni nje. Hayi angimfuni nje. Uzokwenzelani lo baba wakho wale ngane yakhe endala uzokwenzelani? Uyayonda yona le ngane. Yini nje ayikayikhipha ngisho inkukhu uyodwa. Awuzoyondla ngani ngoba phela akasebenzi inkukhu uyayithenga ungasebenzi. Wena Musa ungayisoli ingane yami. Ungasho ukuthi angikutshelanga. Kunini nje ngikukhuza mntanami? Mama mina bengaqondile nje ukuthi manje kumele sixabane uyangiduba manje sekumanje sengisekho ekhaya suxabana nami. Asakhulumisana. Ngiyazizwa ngisho into engifunayo nendlela engizizwa ngayo. Lalela. Kade sikuzama sikuqoqa kulomfana waseThekwini. Kunini sikuqoqa sikuzama. Uyabona ke mntanami ngoba ngiyabona ukuthi awuzwa. Uzimisele ngalomfana. Uzohamba kuphindele khona uyohlala khona uzudele kodwa uzungakhohlwa ngane yami. Ababuyisi baphambili kuyoqoqa ukudla mntanami. Hayi ma angikwazi nje yabona umzali nje akayifungeni nje ingane kanjalo. Futhi ngabe nje wena ma ufuna ngithini? Ngabe uyangiseka, ungabe uyangiseka ndlela. Ungiseka ukuthi mina lento engifuna ingijabulisa ubona ukuthi iyona into engijabulisayo. Lalela ngane yami. Thina kade sikukhuza nomalume wakho. Sikhathele manje indaba yakho ngoba ufuni ukusizwa. Awenze lento afuna uwe. Eningikhuzelani nikhuzela ukuthi ngithanda umuntu ngifuna ukuba nomuntu engimthandayo. Mntanami kufuneka ukwazi kusemhlabeni lana kusakusa. Uzokujikela lo mfana ngiyakutshela. Wena ubaba lomkhwenyana omncane wenu loyo ngeze ngijikele yena. Abafana bayafana kodwa angilandeli. Ulobolile lo mfana uqedile. Uyakukhohlwa lokho wena. Uyakukhohlwa ukuthi inkomo igcwele umuzi lapha ekhaya. Usukukhohliwe lokho. Ngimfuni. Wena Musa bengishilo ngathi angifuni ukukhuluma nawe. Hamba Nomusa. Hamba uphindele kulo mfana. Hamba. Hawu mama mina bengaqondile ukuthi sixabane. Thakashana uthudlisa mina. Angeke ulunge. Ha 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 ha. Thakashana ngeke mina. Yini lela? Akho lutho ma. Awethe ma. Uyahleka kodwa uyahleka. Yini oyifakela? Lutho ma ngafakela. Angeke ulunge mina. Mina angeke ulunge ngane yami. Yini oyifakela? Lutho ma, akho lutho kodwa ma ngingafakela. Ngingabona lo mthakashana usuza kumina usuyaqhaqhazela. Uyachaza ukuthi kukhona okufakile la. Cha. Angeke mina ngiyahamba. Mama, mama, mama. Yaphuma yathi phesheni ifoni. Wethemba. Wethemba. Hayibo. Wethemba. Kunomoya ngalendlela le ngizokubona phela. Yazi ngicela ukuthi ngikubone kusasa, ngicela ukubona kusasa yazi. Ngihlushwa isisu, ngikhathele, ngifuna uvele ngisheshe ngolala baby. Ah, ngiyakuthanda yazi. Ngiyakuthanda, ngicela ukuthi ngicela ukuthi uvele ngisheshe. Ah, kahle. Ngiyazi bami sikhulume ngama-minutes baby, kodwa ngicela ukuthi yazi uthini, masilungise le nto kusasa ngikubona baby. Ngifuna ukusheshe ngilale ngike ngikhathele baby. Hayi cha ngiyalinga. Athi sebevele bepho sebezophuma. Hayi cha uThemba wehlule nje futhi uyinto engeke ngize ngisayilungisa nje. Yonakele yonakele. Khathele. Eish. Wethemba. Ah, wena Melissa no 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 ngizokubona. Ethi uqhubeke nama modules akho lapho ufunde yeso. Okay okay okay. All right, eh. Ngithanda yeso. Safona kabili manje. Bila magumu elinye labajabule.